Next Africa. BHEKA MCHunu. Yebo. Oh, kuphelile ngami manje. Akuphelile. Awu. BK. Tata. No power. Ubaba usebenze kanzima uselele manje kodwa ke nathi we promise to work hard nokuthi nasesikoleni sisanda kuvula ushile, but that doesn't mean ukuthi imfundo zethu seyivalekile cause ngiyambonga kakhulu baba, you paid for our fees this year. Ngiyakubonga, ngiyakuthanda iba nathi moyincane, siyakhuleka ukuthi usipha amandla in every step of the day. Ube nathi no baba, siyakhuleka ukuthi ube a very beautiful angel ezoba nathi ezosigada mihla yonke yokuphila kwethu. Bese ke iyabonga Nkosi yami kakhulu ukuthi nonke nifikile nazobungaza nansi impilo kababa wami ongithandile, osithandile, thanda umndeni wakhe, bangani bakhe, his friends, his colleagues. Ubesethatha wonke umuntu njengomndeni wakhe, ubengathi oh lo umshana wami, cha beka umntana wakhe, lo colleague yami. No, he was my brother or sister. Ngibonga kakhulu leli thuba engitholile ukuthi ngikhulumele obhuti bami nosisi bami. Ngiyathemba nokuthi bazoba nawo amandla wokuqhubekela phambili ngaphandle kwababa, kodwa nami njengosisi omdala ngiyathembisa ukuthi maningidinga